thina lapha emazimeleni kukhona iproject esiyenzayo nenduna la nenkosi esiyakhela umzimela la sicija khona abafana abangena emsizweni obudodeni ake ngicije noma ngilahle lesivivaneni ecijeni isizwe uma uhlele lapho kini uthi wena ngesikhathi kutapwa kulokya awutholanga lutho noma wafika late omunye wathi hayi mina ngathola uphaca phela omunye uthi hayi ngathola izibuko kuphela mina khona zayifile ngaze ngayekhanda ukhuluma ngokutapa uma uyitshena ukuthi njengoba iningizimu Afrika kwenzeka lento eyenzakalayo akekho ongayazi ethinta wonke ama province nizobona uphenyo uma lokho kuqhamuka ngiyacela dadewethu ngiyacela mfowethu ngiyacela mama baba gogo mkhulu ngoba nganibona kwakutapa kunemenye imizi kwakuphuma wonke umuntu ayodapa ngisho isalukazi sakhona sasigijima sazi ukuthi asikwazi ukugijima sasigijima awuhlale phansi kuloko noma ubucabanga awuhlehlisa awuyeka khohlwa uzolimala abanini beyitolo bami ngamansonto balindele ukuthi hayi akwenzeke okwenzakalayo sizobona kulokho kulomtapo ke lo asizubona intuthu eningi ayisukuba khona intuthu eningi ningakhathazeki sobona amathende amaningi emzini yobaba emzini yomkhulu emzini womama kuyongcwatshwa abangcwabayo abangcwabi bayaphithizela abantu bamakhaza bephithizela babehla benyuka bacollect idumbu left right and center kulaba bazophapha bathi bona bayotapa kunomehluko phakathi kokuvala izwe nokutapa kunomehluko izwe lingavalwa nje kuthiwa hayi akwenziwa lutho sizodla la kudliwa khona la kuthola petrol kuthelwe in yonke into shutdown yes shutdown ke le hayi umtapo lo eniwulindele nuhalele ukuthi ngathi ungenzeka ningawufisi ngisho amaphoyisa ami ngomumo kuzonyiwa